Yonke into isimi ngomumo ukuthi umengameli uCyril Ramaphosa amemezele iCabinet lakhe. Lokhu kwenzeke njengoba amaqembu ayi-11 ayingxenye yohulumeni wobumbano esefinyelele esivumelwaneni. It's a process of consultation that is now has almost drawn to a close. We're confident that the president will make the necessary announcement at the right time. Izingxoxo zokugcina ebeziphakathi kwalamaqembu bezibanjelwe eSandton eGoli. Kulandela lezi ngxoxo iANC sijube amalunga ayo esigungu esiphezulu ukuthi anikele ezifundazweni ezehlukene ayobika ukuthi kuthathwe siphi isinqumo. The demands that have been made by the DA, for example, are not constitutional. They have no place. The president cannot be delayed by those demands. Nakuba igxekiwe iDA kodwa ke imile ekutheni izimisele ukuxoxisana kahle ngalolu daba ibeke lokho okufunwa abantu bakuleli phambili. Ungodi uthi lokhu kubambezeleka kweCabinet kungaba nomthelela omubi. It's probably a bit problematic because it basically means on the policy decisions, certain things are being not paused, but you can't pick up errors. Njengoba seziphothuliwe izingxoxo umengameli usengalimemezela noma nini iCabinet lakhe. Kanti kulindeleke ukuthi namaqembu angaphansi kohulumeni wobumbano abe ingxenye yalo.